Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu sisaxoxa. Guys, kuningi kakhulu. Season 8 uphelile, season 9 kunezigaxa kodwa ke ngoba indawo lengihleze ngixoxa khona kakhulu ikudade. Nangoba uMseleko siyambona unento yokuthi abiza amakhosikazi akhe asahlalwe phansi ebuza ukuthi mhlambe ke ngenzeni ebe wrong wangayithanda. Kuthi nje sekuphendula lo mbuzo ubuye ungasazi ukuthi kwenzakalani, ukucorrectwa angakuthandi, ukulalela izinkinga ezidalwe uyena mhlambe zimenza abukeke kabi ngoba phela manje lana sekuneso likamabona kude siyabantu abaningi esibuka le TV show. So uma unkosikazi enokukhomplayina yena ucabanga i-image yakhe as ubaba owenza lesi sithembu ukuthi uMzansi Magic nama viewers akhona shothi bazokwazi ukuthi ngiyafeyila asazi ngoba the minute kuqedwa ukuthi wenza u1 2 no 3 akasayifuni yonke leyo nto kodwa yenziwe uyena akayicorrect futhi angazi ukuba i-leader ngendlela engazi ngayo ungaba i-leader ekhaya, i-leader emsebenzini, abantu osebenzisana nabo kunoma yiphi i-partnership eba khona unokuthi siyahambisana ukuze kube mnandi. Wena okweposition enkulu as leader uwe oya kubona bonke wenze sure ukuthi banelisekile ukuze kungathi nindawonye kube khona lapha ya ungaqondakala ukuthi kwenzakalani kodwa uyambona yena ke unento nje ukuthi angazi noma kulama previous seasons ubevika ngokuthi uzoba khona unkosikazi oyi-backup oyi-cover up or backup kodwa ozovela yena as if uMseleko wenza right yonke into. Kube ukuthi ke inamba yabathi abenzi kahle iphikisana nalo othi wenza kahle asikho ke kuMseleko ngekodade. Nansi ke into eyenza nje ngiphathwe ikhanda yabona ufika ethi indoda iyahlonishwa kana yonke into ngoba mina nawe dadesi wosisi ngenze ukuthi undaba obhuti umama ngenze ukuthi unawo amadodana. Ungayenzi lento yokuthi mhla kuzwa kuwe uyovele nje wena uthathe isakhe lokuthi indoda iyahlonishwa. Ungayenzi lento ukuthi mhlawumbe uzoba usister in law o toxic or mother in law o toxic ngoba into nje ovele wayigcwalisa kuyona yonke into ekhulunyayo ukuhlonishwa kwendoda ngaphezulu kwezimo osubekelwa zona uthe nje ukuthi nawe ungasiza ngoba kuyenzeka phela njengoba sikhula bayagana obhuti useyafika ke ulo usqueeze wakho ngazi phela guys angiso squeeze isigama esisqueeze ngicabanga ukuthi lazwakala yonke indawo useyafika usqueeze uyacomplaina ngobhuti wakho wena nje usqueeze ekhuluma ngobhuti wakho ekhanda lakho uthi ngiyamazi ubhuti wena ubudlelwano nabo nobhuti obama siblings obukabhuti nosisi unkosikazi okhuluma ngohusband wakhe uzozwa ukuthi lento ihamba ithini ukhulume ke into eyiqiniso ungahambi uthi indoda iyahlonishwa. Mother in law siyazi ukuthi ogogo baba nento ukuthi hey sathwala kanzima emendweni babengenza ukuthi nokuthi isiphelile isikhathi saleyo nto ukuthandana kwabantu nokuhloniphana nokungacwasani kususa zonke lezi zinto zokuthi khona toxic mother in law ngoba bakhona. Also i-experience yakho years ago kwakwayilaba abantu leya group yogogo ebikholelwe ekutheni ukuze kuzwakala ukuthi unkosikazi umakoti yenza lokhu wena awusaphumula indawo bazokukhuluma noma kanjani bazokuhleba bazokucwasa kodwa ubuyilunga lomndeni uzokwenzeka ke ngoba isikhathi siyahamba siyakhula ususesigabeni sokuthi wena usqueeze uyafika ke unkosikazi wakini uyakuhlebela nje
ngoba yabo unayo phela into yokuthi awu ubhuti wakho nawe uzomtshela ukuthi hawu yabo umqinise kuleyo nto, umbonise kahle. Indoda iyahlonishwa. Hawu umuntu ofike kuwezwa kutshela ukuthi ubhuti wakho njalo usenezenzo ezibubu uyamthuka uma bekhuluma, indoda iyahlonishwa. Ahloniphe ini? Ukuthukwa. Hayibo, mina niyangisabisa kodwa ngibuye ngithi hey, social media, yazi social media ngibuye ngikholelwe ukuthi ama-views abantu ku-social media kwesinye isikhathi bakhuluma into vele ngokuthi ku-social media akekho umuntu omaziyo because enye into ayizwakali. Usuwumama womfana enze izinto ezixakile, usuyatshelwa, wena usithini? Indoda iyahlonishwa. Eyababa uMseleku-ke ngoba i-TV show yakhe basakhona la ku-DStv stream, sazokhuluma ukuthi hayibo yazi yaxaka lento. Yena qala ufika nje futhi indlela abuza ngayo namakhosikazi mhlawumbe aba nokudideka ngoba akayiqala ukuyenza lento. Indlela abuza ngayo inakho ukuba nethemba ukuthi hawu yazi uyabuza-ke sizobeka zonke-ke iy'nkinga, emva kwalokho sekuba nesixazululo. Ulizoba athenda-ke ngamunye ukuthi uthini, uvela adifende singasazi ukuthi mhlawumbe ingoba ukhuluma ngaphansi kwekhamera ubona ukuthi uphelelwa yisithunzi uma kuvela ukuthi unamaphutha. Mhlawumbe ufuna sihleze sibambe ukuthi imina njalo wabathengela iy'moto ey'mbili, imina owabakhela izindlu eziyelwe, niyabezwa-ke sebeyakhompleyina. Hawu ngoba phela kufanele bekhalaza kwi-leader yabo, uhusband wabo. Uma kuyingane uye ubaba wey'ngane. Uma kukhona bangakuboni kahle ukuthi mhlawumbe kwi-level yabo ngeke bekwazi ukuthi kuzoba nesixazululo esiyiqiniso, sebethembe yena ukuthi ame phakathi nendawo, akakwenzi lokho. Usho uma ikhona i-episode owakubona ekwenza khona, mina ngizokubalela from season 5, season 5, 6, 7, 8, 4 ama-seasons engiwabuke kahle hle, noma phela kukhona ama-episode angidlulile kodwa nje ngibona ukuthi hayibo ubaba kanti unjani. Aze ngiyibone i-leader enje, ngisho emsebenzini, ngisho i-boss ofuna ukuthi nje naye igama lakhe phela lizoba lihle, kube mnandi futhi kuze emsebenzini ngobani abantu asebenza nabo, abantu abangaphansi kwe-leadership yakhe ubaphethe kahle. Kwenzakalani? Uyakujabulela emsebenzini. Cabanga ukuthi nobaba sekhaya kuba yinto efanayo. Ekhaya khona mhlawumbe abanye obaba ngintshele aba-toxic ngendlela ukuthi ekhaya lakhe bafisa ngabi khona, ahlale emsebenzini ngoba kwaba khona yena sekuwumuncu. Mhlambe-ke naye uma ngokuthi hey njalo ngiyawukhipha u-20K, manje abantu bazophathwa imali, imizwa yabo yonke iyo controller imali. Asivale le ndaba. Bye bye.